uyasala lona ukudrive akana passport. Usuka kuphi insizwa? Uyasala lo akana passport. I-passport, ID, eyale ngakini i-ID. Number yakho. Why ngoba phela uyazi ukuthi uhlala ngapha kunemithetho, izwe nezwe linomthetho. Yini ungahamba uphethe into zakho ey'qondile ukuze uma uhlangana eklinikhi kuphi? Uhlala kuphi ehlala? Ngihlala la ngapha ngiyasebenza. Uhlala kuphi wena? Ngihlala ngizwa Ubani Sibongo mkhulu? Ha? Mathe. Oh. Hayi bazomlethela khona la ngaphakathi. Bakhona bangakulethela. Ubani? Unjani? Uyobuyela emuva? Cha, amaphoyisa azosho ukuthi kuzokwenzakala. Hayi mengenakho uzobuya uzolinda isikhathi nje abuyelele ekhaya. Asambe naye. Asambe mkhulu. Siphi isikhwama sakho? Siphi isikhwama esinye la? Okay.